Sho sonke lesikhathi ubhuti wasisiza uSkippi la ingane yakho ukhuliswa umngani wakho. Iyo le ngane. Yebo iyona ingane. Uyaqinisekisa ukuthi uyo baba. Futhi wena ngiyambona uyena ubhuti. Futhi uyangibona yini? Hayi ngiyakubona. Hayi kahle kahle sicaka lana. Nami angisenza umngane sicaka. Yeah bhuti. Angisenza umngane. Yeah mfowethu. Abaningi ngalala nabo esontweni. Sho. Zingangibatshela ukuthi abayikhiphi izisu. Nami ukuhamba wami angitshethi lo uSkippile isisu. And laba okhuluma nawo ukuthi bayikhiphi babeyikhipha ngempela. Babeyikhipha ngempela. Yilo wenza nje ngendlela yakhe ngisho nje. Right ke nina bekashana kaMenzi aphuza ubulaza ngameva nina bendlodle nophapha ekhanda nina bamisuzulu kaZolithini sebengelela ifundazwe selisonke sikhona eNingizimu Afrika ezingu9 sibingelela KZN yonkana amakhansela induna inkosi siyakhuleka sithemba ukuthi ke baphilile abantu eNingizimu Afrika inkinga usuku nosuku ke into esiphila ngazo la kwe Black Life sikhuluma nabantu ngokuhlukahlukana kweinhlelo kodwa namhlanje sizohlela nolibizwa ukuthi angimazi baba ngoba ingane nengane dinga uba seduze kayise dinga ukuthola uthando lukayise as long as esaphila mangasaphili futhi no auntie abadingi just ukwazi isibongo sakhe ukuthi isibongo sakho singakuphi wavelaphi kuphi noba gama lami mfoko amancinza kancane ayidedele intombambeso kona ubhambathe emhlana amagwala bambiza ukhe ngichaka ke igama lakhe asambeni ingane zakwethu sibone ukuthi esihamba naye namhlanje usiphatheleni Thokazi siyabingelela Yebo sawubona futhi njani? Siyaphila ngana mobani lo Uthando wakwaMthembu uqhamuka eMlazi. Yebo. Neswemvula ilanga libalela. Yebo. Siyabonga ngana ukuthi kungano la. Ubhuti bengifuna ukwazi ubaba wami. Ubaba. Yebo. Right. Yini enza ukuthi ubaba ungamazi ukhule kanjani ka? Ngikhule ngihlala nomunye usisi. Sure. Besihlala eMlazi. Lo sisi lona ngikhule ngihlala naye. Ngakhula so uma naye ngisanda ukumazi akudalanga ngimazi uma nakudalanga ngimazi so washona ke lo sisi lo ebengihlala naye ngagcina sengibuyela kumase ngihlala naye uma nake manje so umama engimbuza ngendaba kaBaba unalokho vela akhala ngimbuza ukuthi ma kanti ubaba wakephi uhlala kephi hayi uma avele mhlambe ethi uzama ukuthi uyangichazela ngimbone esekhala ke sengiloye ngithi ma kodwa ngifuna ukwazi ukuthi ubaba ngowakephi isibongo sakhe yona yonke leyo nto ngicine sengimazi ubaba wami so ukukhala kamama uzama ukumbuza into okwenza nawe uyibona ngathi uyamhlupha instead nami ngicine sengibona ukuthi ngizogcina sengimazi ngempela ubaba wami ngempela lana ngathi angiboni kahle because uma uyakhala mengimbuza njalo nje mengimbuza noma ngambuza mhlambe silese siyaxoxa kumnandi sihleli etafuleni naye uma ngicine ngibuza siwema yazi kodwa bengikubuzile izolo ukuthi ubaba wami ubaye wagcina yabo ungangiphendulanga singakwazi ukuthi ngoba ngiyakubona manje sihappy sonke ukhona ukuthi ukwazi ukuthi ungazisi ngobaba hayi uma still wenza the same thing akangazisi ngobaba mana ke ngesikhathi uhlala nalo sisi ohlala naye ukhula masukhulile baxoxa ukuthi lo sisuba ungixoxelile uma ukuthi yena umngani wakhe umngani ohlala nomngani wakhe umngani wakhe uyena umngani kama wakho wakukhulisa wena yebo so mase kufika isikhathi sokuthi usukhulile bakwethula futhi kuma wakho yebo but still wangahlala noma wakho yebo uhlale ngoba eseshonile lo sisi yebo futhi njalo right so now ukuyi-issue ukuthi usuhlala noma wakho yabo no man kushoda ubaba yebo angaze ngikhuluma sengifuna ukwazi ukuthi ubaba ubani yebo futhi njalo so uthi uma ke mawumbuza akakhuluma amaningi yakhe anelwe anenza lutho vela akhale yebo vela akhale nje kunalokho angibuke nje akhali nje ngiyabona nje ukuthi iyamdla lento angiyazi ukuthi yini mengathi mhlawumbe yangichazela akakhona nokuchaza nje igama elilodwa vela akhali nje ingimbuza so wena njengengane ekhulayo intombazane ikaffecta kanjani lento enhlizweni yakho ukwazi ukuthi ubaba ukho close naye ngafecta kakhulu because ngiyafuna nami ukwazi ubaba wami
ngazi nanesibongo sakhe. Cause angitshela nesibongo, ngazi isibongo sakhe cause ngizohlangana nabafowethu lana. Yes. Sigcine sesakha umndeni nabafowethu ngingazi. Ekugcineni mhlampe ufuna ukungilobola lo mfowethu loyo. Igcine leyo nto siba serious yaphambili. Sekufanele kuhlanganwe-ke manje uma uyazi ubaba, nangu ubaba ke sebakhona. Sengiye emndenini wakubaba wami ngiyoshadela khona, yabo leyo nto zonke lezi zinto ey'njalo. Sekunaney'ngane la. Iyabona Intende nje. Ukubalekile ilokho ukuthi ngazi ubaba wami nje ukuthi isibongo sakhe sithini, owakephi, ngazi imvelaphi yami kahle kahle nakho konke. Hayi sisi, mina ngiyakuzwa. Asizame ukumthola uMasibona ukuthi nama sikhuluma naye uyosilalela, sizokwazi nokufika esiphethweni sale ndaba ukuze nawe ukwazi ukukhululeka, yabo. Yebo, ngajabula kakhulu futhi. Ngazakwethu asambe siyothola umama ozala lendodakazi sizwe ukuthi mhlawumbe yena iside lakhe lithini le story ukuze siqhubekele phambili. Awuhlale kanjalo, siyabuya. Right-ke sasiphinde sabuya esigabeni sethu sesibili ohlelweni olubizwa ukuthi Angimazi Ubaba. Sizothola-ke manje ukuthi iside likamama bekade sikhuluma ngayo ekuqaleni lithini ngodaba lonke. Simbingelele kuqala. Sabona ma. Yebo bhuti, unjani? Sikhona njani? Ngiyaphila nami. Ngane yakwethu ubani? uNozipho Mthembu. Mvelasi. Okay, uyamazi undodakazi ohleli na? Yebo ngiyamazi. Ingane yakho. Yebo. Unakho ukwazi ukuthi ukubizeleni? Hayi angazi. Awazi. Sis, nangu mama mhlawumbe awumchazele ukuthi kungane la. Umana ngoba elana ngizocela ukwazi ubaba wami kuyena, ngoba mangaba sihleli sonke ngimbuza kahle ukuthi yena ubaba wami ubani, akakhona ukuthi angichazele ngobaba wami kunalokho uvela khale. Ugcine futhi angangichazelanga stili noma kusihappy emndenini sihleli like ngizama ukuthi ngiphinde ngimbuze sisajabulile kunjalo stili akangichazeli futhi. Mhlambe kungangcono mangabe sekukhona abanye abantu abazosilekelela ukuthi bangichazele ngobaba wami nanesibongo sakhe yonke leyo nto. Yezwakala. Yebo ngiyezwa. Kuthini ukuphala kwakho? Ngene likhuluma lo daba nondodakazi. Ukhala ukuthi uvele wehlelwa inyembezi. Kodwa futhi awumchaze into ephelele ukuthi kwenzakalani, ukhona ubaba wakhe noma akekho emhlabeni. Kujwayele ukungibuza bese ngiyamtshela ukuthi ngicela nginikeze isikhathi. Ngithi ngicela anginike isikhathi ngizogcina mhlawumbe ngimtshelile ukuthi ubaba ubani. Into edinga isikhathi. Ngoba uthanda uba nomlando okhona nje. Omude. Umuthi. Njengoba engakhulanga na mntwana sixoxelile ukuthi ubekhuliswa umngane wakho. Esingakazi-ke nokho ukuthi kwakuyizathu sini akhuliswa umngane wakho. Kodwa okuvelayo nina nobabili anaso isikhathi eside nihleli ndawo ukuthi kwanina nisafundana. Yebo behlala nomngane wami. So uyakuthokoza ukuhlala naye qala? Ngiyakuthokozela njengoba esebuyile ukuthi umngane wami usuke washona then esebuyela kumina-ke. Ya ngisayizwa leyo part nayo sekayichaza. Sengifuna ukuthola wena esayidini lakho ukuthi njengoba sebuyile njengomntwana wakho esehlala nawe sekuyi-responsibility yakho ukuthi umbheke ukuthi usuku nosuku behave kanjani, iziphi izinto ashoda ngazo, yini iphathi ongayidlala ezuma. Uyakujabulela lokho noma cha? Ngiyajabula kodwa sithanda ubuye sishayisane njalo uhlala ngibuza ubaba wakhe. Hlala njalo angifuna ubaba wakhe. Ngiyayizwa isikhathi ma. Kodwa ngifuna ukuthola ukuthi wena kade uzaleka ukhona uphila wakwazi ukuba nobaba wakho, right? Yebo. Wakuthokozela ukuhlala eduze kwakhe? Yebo. Manje waxoxela yena ngendodakazi eduze kababa. Iziphi izinto ozaziyo ezimnandi ngokuba seduze kababa? Ya kubalekile ukukhuliswa ubaba wakho ngoba uyakwazi ubaba bayalekelelana benomama ngokuthi babambisane ngomntwana. Yes. So kuwena akubalekanga ukuthi ulekelelane noyise wakhe mawuthi usaphila emhlabeni manikhulisa yena? Kuthanda kube nomlando ukuthi ngavelwa inkinga. Yes. Okusho ukuthi ngikhule nje ngixakekile, ngathola umsebenzi kwelinye isonto eliseThekwini. Yes. Ngibe ngiklina khona esontweni.
kwakhona ubhuti-ke engathandana naye. Uma ngithandana naye ngamtshela ukuthi ngikhulelwe. Uma ngimtshela ngamgcina nje lapho-ke. Hawu. Uma ngimtshela ngikhulelwe ubhuti wangitshela ukuthi isisu angisikhiphe. Ngokuthi ngihlangane nalo sisi lo owumngani wami ngamtshela na ukuthi nginenkinga kanje. Wathi yena angingasikhiphi isisu ngoba ngixake ngalesi simo angize kohlala emzini wakhe. Uzokwazi yena ukuthi ingane mayizalwa asinakekele sinomntwana. Mana ke wo. Ayish. Ale ndaba yakhe yangitshista ke manje. Wena ufike esontweni uzosebenza. Ngenxa ukuthi watholelwa umfundisi itoho ukuthi bamba lapha. Yebo. Mawufika ufica lo bhuti nagcina ngokuzwana nalala kwavela umntwana. Yebo. Uthi ubhuti wayiphika ingane nendlela ukuthi sikhiphe isisu. Ngambikela ukuthi ena ngikhulelwe, uma ngisothi ngikhulelwe wathi yena isisu mangisikhiphe. Uthi wayesho njalo? Washo nje kanjalo, wathi nje angisikhiphe isisu. Ngoba futhi akubanga nayo into eyisikhathi eside sagcinana lapho nje ukuthi siphinde sihlangane sibe abantu abathandanayo. Oh, kahle naniganga nje. Kwaba into edlulayo. Lo mngane wakho ungena ngenxa ukuthi wena uthi ufuna ukukhipha isisu wanqaba. Umngane wami wanqaba-ke yena wathi hayibo ungayenzi lonto leyo kuyaphileka umntwana uzokwazi asinakekele sihambe siyohlala emzini wakhe. Shuthi mina ngibe sengithola elinye itoho-ke endaweni nje eyisemakhaya. Uma ngithola itoho yena-ke wasithi umntwana ngimshiye uzomnakekela umntwana. Okay. Ngamshiya naye-ke ngoba isimo sami besinzima kungahlangani kahle. Kusho ukuthi wena ma angikujaji ntombi yeso. Yebo. Kodwa ngifuna ukuthola la ngokweqiniso ukuthi lesi siphalaphala sengane encane ekhulayo indoni yamanzi le. Wena ngokwakho usudecide ukuthi uyayikhipha ngoba ubaba wakho ethe yikhiphe. Shuthi umuntu wasave undodakazi umngane wakho. Wona usudecide ukuthi uyayikhipha. Yebo kwaba umngane wami nami ngangakwenza ngenxa yesimo sasingahambi nje kahle. Isiphi izathu kanti ezazenza uvumelana nalomlisa othi khipha ingane? Ukuthi ngangibona nami indlela engixakeke ngayo. Ngase ngizitshela ukuthi mhlawumbe yena uzonginakekela ngoba ngimbikela. Ngabona ukuthi shuthi naye ayikho into azongisiza ngayo. Nami ngesimo sami sokuxakeka senhlupheko ngabona ukuthi shuthi nami mhlawumbe ngizozama ukuthi umntwana ngimkhiphe-ke. Umngane nje wadlala wabamba iqhaza empilweni yami wathi nje angamkhiphi ubani. Okusho ukuthi ngezinye indlela ubaba wakho uyamazi kodwa ubungafuni ukumtshela ngezathu ze-history onayo ngaye. Ngenxa yomlando enginawo kuyangisinda and ngifela ubuhlungu uma ngabe lokho engibuza njalo. Indaba sisi injengoba inje ngiyazi ukuthi ekugcineni thina singabantu abahamba umuntu bamthole naye ubaba sombizi ukhona la afike la azoyikhulumela eside lakhe le story. Njengoba ususazi istory sikanje sikuphatha kanjani? One ukhulele ngaphandle kwabazali bakho wabili. Ukhuliswa umngane. Number 2 kuyavela ukuthi abazali bakho bayixoxa into ukuthi ukhishwe. Wavuma uma wakho ngenxa ukuthi uthi wayebuka inhlupheko yakhe ukuthi ngakakhona ukuphila nawe. Ezinye izinto-ke ngokomthetho seningizimu Afrika isemthethweni. Usizwa kanjani after yonke lento esiyizwa ngumakho njengamanje? Ngizizwa angazi ngichaze kanjani kodwa ngizizwa kabuhlungu ngoba umuntu wasindisa impilo yami engasekho nokubakho ngikwazi ukuthi ngimbonge noma ngimbonge engayiphi indlela just ukumbonga nje. Kodwa ngizizwa kabuhlungu ukuthi noma wasesithathile isinqumo wasebanjwa uyena ukuthi angakwenzi lokho ngoba ngizokhona ukuthi ngiphile mina. Njengamanje sibona inyembezi yini ekuphatha kabi kulento ngoba ngiyengezwa before ukuthi umuntu ovela ekhaya when it comes to uxoxa le story. Yini level ekhiphisa inyembezi kakhulu kule part? Ngiyazi ukuthi wonke lama parts washiwa abuhlungu. Kodwa yini level ekwenza uzizwe in tears ngalolu hlobo? Ngifikela ubuhlungu njena ukuthi ingane izofila kanjani mase kunjena. Mase ngihleli nayo nje kuzoba kanjani? Uzokwazi ukungixolela ukona konke. Right, mhlawumbe ezinye izinto sike sizenze without thinking ukuthi ifuture siphathele ngenxa yencindezi
yezinto esuke siyibuka zenzeka ngaleso sikhathi. Kodwa-ke ngaphandle kokuhlupheka noma ukuxakeka kokubamba leso sikhathi, ayikho enye indlela yokuhlapha ukukhontaktha iy'hlobo. Awungenazo iy'hlobo that time ukhulelwe? Noma nginazo kodwa amukho umuntu oseduzane nami, futhi amukho umuntu oseduzane nami emndenini wami ongangisiza. Owengazolana nawe? Amukho ongazolana nami. Yini sis oyifunde kulo mama okukhulisile othi uma uqhathanisa kulesi sikhathi esincane sahlala noma wakho, othi no, umehluko phakathi labantu bobabili nawo, lo wayenje, lo unje? Uma lo bengihlala naye, lo ngikhulisile, ebengathethi, bengikhipha, enza yonke lento yokuthi ngihlale ngi-happy. But uma yena nje noma engikhipha kodwa akafani naye, uhlukile, abafani, not same. And nje sengifisa kahle kahle ukuthi ngikubone ubaba ongifisa ukwazi kahle. Awucabangi mhlawumbe ukuthi uma isizathu sokuthi angafani in terms of ukwenza lezo zinto ukuthi ukuhamba nomuntu wazi ukuthi inhliziyo inecala, hlala egidagida enhliziyweni yakho ukuthi mhlawumbe one day uzovuka qhwi useyazi and awukho ready ukuthi ayazi lona? So painful. Angakhali sisi, but finally siyakwazi ukuthola ukuthi uma ayichaza lento ukuthi ubaba ukhona, uyaphila, udla inhlamvana. Mhlawumbe after ukwazi isitori sababa ngawe, uthini enhliziyweni? Still usafuna ukumamukela, usafuna ukukhuluma naye, usafuna ukumbona still noma kunjalo? Ngiyafisa ukumazi nje nokumbona nje. Ngibone futhi uzoreacta kanjani, uzoba kanjani nje mase ebona indodakazi yakhe. Khona lokho nje kuzongijabulisa ukuthi ngiyazi nanesibongo sakhe konke lokho, ngoba uma engakwazi ukuthi achaze uma ngaba nginaye yedwa, kodwa uma ngaba nginaye ubaba mhlawumbe uzokhona ukuthi naye achaze ukuthi isibongo sami kanje kwenzakala kanje ukuze ube khona. Sangakhona ukukhulisa yonke leyo nto ngoba uma engakhona ukuthi achaze mina mangaba ngimbuza. Akuzwa ntombi, ma njengamanje lo mlisi okhuluma ngaye silungiselela ukuthi simfake eze naye ezokhuluma iside le story, ukulindela ukubhekana naye. Yebo, ngizokwazi ukumbona. Yini ofuna ukuyikhuluma kuye ngaphakathi enhliziyweni yakho ofisa yazi ngawe? Ngifuna ngoba ngangimgcina ngaleso sikhathi, ngifuna azi ukuthi umntwana angiva ngize ngimkhiphe njengoba ecabanga kwaba kanjani, ngasizakala. Umntwana useyaphila, usekhulile manje. Uyafisa bengxenye, uyafisa bengxenye yempilo yakhe? Angazi noma kuzokwenzeka yini, angazi. Kodwa bengingasazitsheli ukuthi uma ngabe nje uma ngimhlanganise nengane nje kuzobe ku-right. Kodwa ukuthi siphinde sizwane, angiboni kahle. Ngiyasiphuthume leyo thando ngoba yona leyo thando idinga ningayenzi ngesizathu sokuthi sasizwele umntwana. Umntwana uyakhula noma abazali bengasathandani as long as yena ekwazi ukuthola ithuba. Ingakho bekubuza libuza, ngifuna ukuthi sixoxele before afike ngoba simazi naye uma efika attitude yakhe izobe ithini. Thina nje sikhuluma naye, kukhona into esiyiphikaphile kancane ukuthi lo muntu lo umuntu ofuna ukuthi ukumlalele akhuluma aqede bese uyakhuluma, uma ungakhuluma phela ngase niphambane. Kodwa akasazi namhlanje uzobehave kanjani lolu daba. Asimlinde yabo. Yebo, ngiyabonga. Kanza kwethu asihambeni siye kwiphathi yesithathu sibone ukuthi siyamthola nobaba. Ukhona endlini zokusakaza siza ukuthi luthini uphawu lwakhe ngayo yonke lento. Ikhona lento ekhulunywa la iqiniso ngaye njengomuntu okuthiwa wahlangana noma phakathi endlini yesonto. Ncake Nkosi, asambe ke siyoso. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Right ke sesiphinde sabuya kohlelweni lethu olibizwa ukuthi angimazi ubaba. Isigaba sethu sesithathu ke lesi khuluma esigabeni sokuqala safika la sifika khona sabona no man noma sesizwile isitori asimbiza ubaba sizwe ukuthi kwenzakalani. Igama lami seKing Sicaka ngolapha kaLuqa. Nakho kusefikile ke ubaba esizozwa kuye ukuthi zonke lezi indaba ziqina. Siqale ngokumbingelela nje kuphela. Nkosi yami.
Yebo bhuti njani? Injani? Hayi siyaphila Kana kwethu siphilile. Ubani uba? Uzenzela igama amgobhozi amaphumulo. Kabi. Right. Laba bantu abalabo bonke uyabazi Hayi angibazi, mhlawumbe ngilinde wena ubhuti usazongichazela. ukuthi obani. Ya, angibazi. Okay. Awukazi uhlangana nosisi. Hayi, mazi. Hlobo nje. Hayi. Ngiyabona ngale ngeke umazi inhlobo. La alutho. Hayi angimazi. Ma? Kala nje ukumbona. Nangu ubaba la uyambona ba? Ngiyambona. Uyamkhombo. Ngiyamkhumbula. Uye lo besikhuluma ngayo. Yebo yena. Awumchazele mhlawumbe sekhohle ukuthi umazelaphi nazana kanjani. Ngiyasuka but mawuthi awungazi. Mina bengihlina isonto lapha eThekwini, lapha kade ukhonza khona. Ayaze ngisonto nje kusonto aninasisi. Hey bo. Mhlawumbe udidekile. Ngeke futhi uwena njena ngiyakubona. Angazi lutho nangesonto mina. No. Besithandana nawe kade mina ngihlina isonto wathandana nami njena. Hayi mhlawumbe uphambanisile sisi. Hayibo ngeke uwena. Hayi mhlawumbe uphambanisile. Webhuti akwazi ulibhade esontweni nje ube sesontweni ube ngcine into yesonto. Emakhaya ngisayingane mfethu. Angazi lutho nje ngesonto. Wazi lutho. Nawe ngabe usuke ngabe nawe uyabona uma ngasonto. Angazi lutho ngesonto. Abonana ngana abantu abasontile abangasonto. Bagqoka nje formal yabona. Bahlonipheke. Bahlonipheke. Awusisi uyadideka ngempela. Uwena. Kanti sho sibulela nabantu abangakandi esontweni uwena. Hayi. Angikwazi sisi. Mana mhlawumbe awusithi brief ngalento okwasixoxela ngayo. Nihlangane uqhamuka kuphi wena nobhuti ubhuti benzani leli sonto ofikele kulona? Ubhuti yena ubekhonza esontweni, mina bengiklina isonto. Ehlala ngaphakathi. Ehlala ngaphakathi. Right. Mina bengiklina isonto. Shuthi wangishela saqomana. Kwaze kwafika ukuthi ke ngiyakhulelwa, ngambikela ukuthi na ngibona ngathi ngikhulelwe. Uma ngimtshela wathi yena ngisikhipha isisu. Belike lelo sonto sisi. BeseThekwini. Mina ngiyafika nje kwala eThekwini. Hayi bhuti. Hayi. Thina ngoko research yethu esiyenzile. Wena umusha la. Ngiyafika la. Uthe usithaka bhuti? Yebo. Hayi bhuti usithaka ngiyafika la eThekwini. Hayi umusha, yabona ngokuphenyo lethu. Awumusha wona la. Lalela isonto okukhulunywa ngalo sengiyakhuluma ke manje. Lalela isonto okukhulunywa ngalo sile sawubheka khona kwavela ukuthi kwaba khona umuntu onjengapho. Ngaleza ekhati yebo ubungeyona umuntu oyinceku egqamile kodwa ubuyiphathi abantu abenza okuthile esontweni kangangokuthi ubuhlala ngaphakathi. Wena bhuti. Kahle wona lo mbuzo wesonto ungani? Okay. Lapho kufika usisi omncane lo oseduze kwakho. Asomncane kuvela ukuthi uzalwa uma. Umama simbiza uthi usisi wamthola esesontweni la kwakukhona nawe. Lo sisi uyena akubikela ngayo uma ukuthi usekhulelwe wayisho lengane. Lathe lakho akakhiphi isisu nalokho awukwazi. Lathi akakhiphi isisu. Wena ngokwazi kwakho wazi ukuthi ingane yakhisho kanti yena umngane wakhe wanqaba ukuthi akhiphe isisu wayithatha ingane yahlala naye wayekhulisa njengoba ibona ingane kwayona inonyaka owodwa ihlangene noma wayo ibingahlali naye. Awusho le ngane yona wathi ayikhisho nansi iyaphila. Namanje awumazi uma. Unakhona esontweni cha abaningi abantu engangathi ukuthintana nami. Okay. Sewaba khona manje esontweni suyavuma. Hayi ngangani. Wawenzani la? Ngangisiza labo bama keyboards la. Wawufike kanjani? Izizodwa ngimazi eyicleaner nje angikhumbuli ngilala. Wawufike kanjani khona esontweni? Esontweni ngafika ngomfundisi. Ethi zokwenzani? Umuntu wayefuna umsebenzi. Yeah. Ito. Shithi kwayinto engayinaka umfundisi uma esangitshela lento. Bathi kuzohamba ngithola intombi esonta khona.
Sure. Ngokuthanda le ntombazane leyo ngagcina-ke ngilandele yona. Walandela izinqa bro. Cha sengithi asiyikhulume nje ibe clear. Walandela izinqa wangena shi endlini yesonto. Hhayi singasho njalo. Okay, uthi wena esontweni wawungaqali ngayo kulala nomuntu. Usho njalo. Hhayi ngithi esontweni ngimazi as umuntu wayekhini. Hayi ushilo bhuti wathi wena wawungena esontweni baningi abantu wahlangana nabo. Usho wena mlomo wakho. Ya kunjalo mfethu. Kanti manje sikanhlanga nalo muntu wawuthi uhlanga nomuntu enjani? Angithi phela ngithole indoda. Ngesine ngangixake leso nangithi ngithole umuntu ozongisiza yabona. Mhlawumbe ozongenza umfazi. Yeah. Ngoba ngithemba ngoba eshaya i-keyboard lapha esontweni. Ngithi umuntu nje o-right. Ngathuka nje mase ngimtshela ngikhulelwe wathi yena nje sikhiphe isisu. Sure. Ngahlangana nomngani wami-ke wathi yena hayi uma ngimbikela wathi yena angasikhiphi isisu uzokwazi ukuthi asithathe nengane siyohlala kwakhe. Sho sonke lesikhathi ubhuti wasisizo sikhiphela ingane yakho ukhuliswa umngani wakho. Iyo le ngane. Yebo iyona ingane. Uyaqinisekisa ukuthi uyo baba? Futhi wena ngiyambona uyena ubhuti. Futhi uyangibona yini? Hhayi ngiyakubona. Hhayi kahle kahle Sithaka lana. Nami angisenza umngane Sithaka. Yeah bhuti. Angisenza umngane. Yeah mfowethu. Ngoba baningi angalala nabo esontweni. Sure. Zingangibatshela ukuthi abayikhiphi izisu. Nami ukuhamba kwami angitshe ethi lo usikhiphile isisu. And laba okhuluma nawo ukuthi abayikhiphi babeyikhipha ngempela. Babeyikhipha ngempela. Yilo wenza nje ngendlela yakhe ngisho nje. Wona wawusonta esontweni noma uyisebenzi final gcina lapho? Hhayi usonto mina into enganganandaba ngangisebenzi ngoba ngichazile ngaseqaleni ukuthi ngangiyele lo wasisi. Wakusonta kwakungekho kimi egazini. Yingakho kwafike kwenzeka izinto ezikanje ukuthi ngigcine ngilala namantombazane. Nami angisenza umngane. Uyazi uma useyingane igazi Liyagijima. Manje amahloni indoda endlini yokukhonza wekho. Hayi uma useyingane ukucabanga. Ucabangela into yamanje. Yo. Ma ungahle nje estimate bangakanani abantu besifazana abacela ukuthi bachiphe izisu emva kokuthi bakhulelisile ngokwenamba. Abayikhipha ngathi mhlawumbe bayisithupha. Nabanye ke bengalala nje nabo. Mhlawumbe la baya ku11 sekuyabona. Shithi about 17 abantu besifazana esontweni behlangana nabo esontweni baqobele khona esontweni. Hayi wakuseyomngane. Ntombazanyana. Nangu ubaba la kuvela ukuthi uma ukhombani impela ngenjumba nje ubaba wakho. After zonke lezi zinto soyizwile. Kuthini kuphala kwakho? Ubaba ngimazi. Hayi. Ubaba mina ngijabula ukuthi sengiyambona, mazile nanesibongo sakhe sengiyasazi ebengifisa ukwazi lokho. Sure. Ukuthi amaphutha akhe awawenza. Noma indlela abesenza ngayo cause kahle bedecide ukuthi benzani bobabili. Babe sebeqedile kahle ngami ukuthi ngumuntu ongazuphili. Babe singazi ukuthi ngeba kanjani. Kodwa kubalekile ngijabule ukuthi ngigcine ngimazile ubaba wami. Ilokho nje kuphela. Ngibona kuphela nje. Uyafisa ukuba seduze kwakhe mhlawumbe impilo yakho nivakashelane. Ngiyafisa like ukuphinde ngimfunde ngizame nje ukuthi ngimxolele nanokuthi kodwa ngibona ukuthi kuyobalula kanjalo ukuthi ngimxolele. Kodwa nje ngiyafisa ukuthi nami ithole inhliziyo yami ukuthi ngimxolele ngikwazi nami ukuthi ngibhekane naye ubaba wami. Like angiphathe njengendodakazi yakhe nami. Ulithole nawe uthando lukababa njengabanye. Yebo kudwa njalo. Bafo ey'ntweni zonke engizizwayo la unendodakazi onenhlanhla ukuthi noma after yonke lento oyishoyo isakwamukela njengobaba isakubona futhi isidingo sakho ukuthi ube khona empilweni ethi understand amaphutha eniwenza ebusheni benu nobabili noma kodwa njengamanje ufuna ukufeel ukuthi kunjani uthandwa ubaba ulisherisha kanjani uthando nobaba ubaba uphatha kanjani indodakazi naye uthando lifunde ngawo ngoba I don't think njengoba ikhona nje manje waqhamuka umfana uzokwedlala ngayo njengoba nawe udlala ngamanye amantombazane ungathanda lokho.
Kuthanda isichaka kodwa nakhona usisi lo angitshethi mina uthandana naye lo inceku le umfundisi lo esibhedlela. Oh. Ngaphinda aba nokubhideka mase ngitshela umithi ingakho kwabalula nje ukuthi ngithi hayi. Okay. Omsola ukuthi mhlawumbe ufike ngayo lento la. Yeah. Ngoba emusha phela namfundisi ukuthi Yashesha. So mase thumithe ngabuye ngacakanga kwafika nalokho ukuthi hayi ngoba efike nomfundisi futhi vele mhlawumbe kwabalula ukuthi ngithi hayi Khipha lento. Umntana mnetho. Ubaba ngiyakuxolela baba. Izwakala masivale ngawe. Elakho lokugcina selithini kuyona yonke lento. Ngiyajabula kakhulu Thando namhlanje usumtholile kubaba wakho. Ngiyafisa ungixolele bekungelula bekunzima. Yiko muthi mungibuza kuze kufike inyembezi kimi. Ngiyathemba ukuthi uzongixolela. Noma ngeke kusabalula ukuthi ubaba mina naye siphinde sihlangane. Kodwa ngiyajabula nje ukuthi usuyamazi baba wakho. Ngoba ubaba wakho akakhombisanga ukuba neqiniso kumina. Ungathi nje wekade engangithandi umuntu owedlula nje. Akunjalo ukuthi ngangitshethi mhlawumbe ngibe nithintana nomfundisi. Kanjani ubona ngithola ngiyivirgin ngingaze ngize ngithanda yena muntu. Ngibe ngabreakwa wena. Ngikuficanga uyivirgin. Hayibo. Ngikuficanga uyivirgin. Hayi ziningi inkinga lapha phakathi Hayi ngeke. into yokuqala engingayitholi mina ngiyakubona lo virgin. Anithandananga ma ukuthe wona eqaleni nantshotshelana. Kodwa ngaqala ngayo mina ngangiqala ngayo Ukuthandana. Yebo. So waqinisekisa kanjani ukuthi niyathandana? Awusuboneni le kwenza ukuthi phela umuntu mazothi isithandwa sami njengoba uzothi ingane yakho le wazi ukuthi yazalwa uneshow ukuthi ingane yakho. Umuntu oyabe le show ubaba ngoba umuntu ozala ingane uma. So uma udecide ukuthi isithandwa sami lesi ngiyamthanda wawumuzwe ethini ngento ethinta uthando uzobona ukuthi lo muntu uyathandana naye. Noma kwaba imizwa yakho nokucabanga kwakho. Ngase nginayo imizwa yakhe. Ngazitshela nami ukuthi hayi ngithole indoda. Ngoba ngangiqala ukuba nendoda. Ngayitshela ukuthi useyindoda yami ngaba nethemba. Uqhamuka kuwena uyadingeka into enziwe uyenza ukuthi ubone ukuthi uyaqualify kuba indoda yakho. Yebo. Iphutha laba lapho. Ngoba njengamanje ubhekene nendoda ephiya kwasana. Nakhona usezowavuma ukuthi ingane uyayazi nawe uyakwazi ngoba uyabona ukuthi siya ngokuya siyekhona sase siveza nokunye. But egcineni njengamanje angaze ngithandane futhi. Hayi mina ngayile ngothanda. Nantshotshelana. Yeah, ngangitshethi into edlulayo. Yasesontweni. Wavela ingane. Yeah, kodwa nawe sisibe ngifisa ngixolele. Sure. Ngifisa ngixolele. Nami angisenza umngane. Angisenza umngane. Hayi kuyezwakala bhuti. Mhlawumbe asikuphethe kanje sidedele igebe ukuthi nawe uPaul lapha ku social media sizwe ukuthi either we Facebook noma okwe YouTube la sikhona njengamanje okwe TikTok ukhuluma nathi sizwe ukuthi dabeni kanje niyalimisa kanjani ngoba ubhuti usefikile abachaza side lakhe noma achazile nosesechazile inqobo uma bonke labantu bazane lokho kubalekile ngathi igama lami King Sicanga kaLuqa angimazi ubaba igama lohlelo nisale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.